bahamba bepha abantu imali. Mhlambe ngizoba mention ngizobasha amagama abo, kukhona Ali Boys, kukhona OBI phakathi. Mhlambe njengengqwele esindala esimkanjuluvu, ngoba iqiniso siyazi ukuthi kuningi ukugango khona la emhlabeni nasezweni sakhe. Mhlawumbe ungathi umuntu othatha le yamali ku-right ukuthi ayithathe, noma ku-right ukuthi angayithi akufanele angayamukeli, kufanele nakho ngiyaphiwa mina uBI phakathi noma Ali Boys wangipha 90,000 ngiliswele 1,000 anginamali, ngabe fanele ngiyithathe? Cha. Ngiphinde ngimbingelele babukeli bakwaJabula uJulo, nibingelela ngempela ke kusewuyena umuzi wakwamthabela khona le emtubatuba enkomo kayixosha inkomo zinyuphorish phashonyala zokhona nisigoda phansi kwentaba umathwetshana. Abaningi bangazo usito obhaliwe isamba semali sinedalolo zezango kwishimo nje zamsole kushimana sithunde isandla ngiphumethwe maqedela khalisela umuntu watowa nayo into omusho kungayisile iphethini somuhla kaniphile. Sesiphinde sabuya ke sithimba la kwaJabula uJule sizone ethulela namhlanje i-guest yethu entsha. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi bayamazi ma-channels amaningi because naye uqobo une-channel yakhe. Uma uzosesha nje uDr Mnguni TV uzobe usuyambona ngempela ke ubaba la esimvakashele khona la endaweni yaseNanda eMawudi. Njoba sengiye ngasho ukuthi enginiphathele yena namhlanje ubaba uBishop, uphinde abe udokotela, akagcini futhi lapho, uphinde abe ilokhuza, uphinde akagcini lapho, uphinde abe okay, akagcini lapho, uphinde abe umlaphi wendabuko, uphinde abe uprofessor Mnguni. Baba Mnguni, siyabingelela uJabula uJule TV. Siyabingelela kakhulu Mnguni, umthandwa abantu, indoda engazalanga, indoda kwasipha, indoda kwasikhona. Ngiyabingelela kakhulu kubalaleli nabathandi bohlelo Jabula uJule TV. Ngiyabingelela kakhulu ithimba lonke lakaJabula uJule. Ngiyathokoza kakhulu ukuthi namhlanje sibe ndawonye la ekhaya sizokhuluma ngezinto ezakhayo. Ake sibonge nathi siyabonga kakhulu ukuthi siphinde sakuthola noma sibona ukuthi sithe basifika abantu bayangena, abantu bayaphuma bazofuna lona usizo babukeli. Kodwa ke siyabonga ukuthi siphinde sakuthola osukwini namhlanje. Uqalile baba unyaka sekuJanuary. Awukucacisele ababukeli ukuthi uma umuntu esuka la asuka khona ethi uzila, ngabe namanje usizo usengalithola ngoba ngiyazi ukuthi kukhona abantu abakubukelayo kakhulukazi kwi-channel yakho bayabona awusapost isikhathi esiningi ngale ndlela le okuposta ngayo. Mhlawumbe umuntu usenongabaza ukuthi awu kodwa baba uMnguni ngabe usasebenza kuyaba. Mhlawumbe ungakusicacisela ukuthi uqhubakalani baba uMnguni usasebenza. Yes, thina sibonile thina njengethimba lakwaJabula uJule ukuthi usasebenza, kodwa awucacisele umbukele ngasekhaya ukuthi ngampela usasebenza, khona ukuthi ushintshile. Angiphinde futhi ke ngibonge ithuba mfowethu. Cha, umsebenzi ukhona, umsebenzi mkhulu, siyasebenza. Lokwathi inhloko nje akaze sime, akaze sivale, siyasebenza. Into edala mhlawumbe ukuthi umuntu engaposti njalo yikho ukuba busy, ikhona futhi ukuba nokuthi isikhathi ngempela sigcina singasabibikho ngoba kuningi umuntu akwenzayo, njengoba uke wakubeka nawe ukuthi ngindoda enento eziningi ezenzayo. Kodwa nje cha, kuyasebenzeka futhi ke sizolwenza uhlelo ukuthi siphinde futhi kube khona indlela ukuthi sifake izinto lezi ezidingwa ngabantu. Usachaza baba uMnguni, ukhona le engeke ngize ngishiye
sike sabona lapha ey'nkundleni zokuxhumana, sabona ko-Facebook, ko-Twitter, sabona nako-TikTok. Kukhona insizwa lapha engeke ngize ngisho eke siyayibona imisa abalaphi bendabuko kabuhlungu kabi, kodwa singasho sithi akaze silibone igama likababa uMnguni lingena, ngoba kukhona insizwa eke yamisa abalaphi bendabuko kwagcina sekuvela ukuthi abalaphi bendabuko baskema abantu, kwathiwa abalaphi bendabuko baqola abantu. Kuningi okuvelile, wonke ababukeli bayakwazi. Mhlawumbe ungathini ukuphawula ngalokho njengomuntu esicabanga ukuthi nawe uke wabona into ebikade yenzeka ku social media? Cha, ngingabeka nje ugcwale ukuthi hayi, ayikho indawo noma awukho umfula onganyakazi. Wonke umfula uyanyakazwa, yonke indawo futhi inawo ukunyakaza. Kokunye futhi uma unyakaza isimo, esinye isimo sisuke sizoqinisa, esinye isimo sisuke sizofaka amandla, ngoba leya nto uma yenzeka yayichaza khona ukuthi umuntu nomuntu othatha imbokodo egaya kumele aqaphele ukuthi megaya ugaya ngempela, uma ekhipha induku ngempela ukuthi ifike yenze lento athe izokwenzeka. So isimo-ke leso engingasho ngithi kwakufanele sibe khona, kwakufanele senzeke, ngoba into ekhona njengamanje ukuthi uma ulele kuyadinga phela umuntu ozokuvusa. Mhlawumbe kungenzeka ukuthi nalapho bekukhona into yokuthi ziningi izinto, kubhizi, mhlawumbe kube khona nala ngempela okugcina isandla singaqini kahle, bese kuba khona umuntu athi hayi angibonanga kahle, hayi ngiyakhala. So izimo lezo eziyimpilo kaNombani engingasho ngithi ubunyanga budala, ubunyanga akuyona into yamanje, kade ubunyanga baba khona futhi busazoba khona ubunyanga. So izinto mayifika zisabuqinisa ukuthi abuqine, abuye phambili. Nomuntu othatha iy'khwama azi ukuthi lezi khwama engiy'thathayo ngiyobhekana nokusiza abantu, kufunekala ngibe indoda, ngiqine futhi ngifunde, ngoba abanye abantu bayayithatha iy'khwama kodwa abafuni ukufunda umuthi, abafuni ukufunda ikhubalo. Thola ukuthi manje uthatha umuthi kodwa ikhubalo awugcwele kahle. Ngicabanga ukuthi-ke lapho kwaba yilokho nje engingakuphawula nengakubeka. Khona okunye esingeke size sakubalekela okwenzakalayo. Baningi abantu bayayithanda imithi, bayayisebenzisa imithi. Mhlambe lukhona uhlelo nina mhlambe njengawe baba uMnguni eniyayinilenze, ngoba khona abantu othola ukuthi uyawuthanda umuthi, uyawusebenzisa umuthi, kodwa abanye uthola ukuthi awumsebenzi. Abanye uthola umuntu agcine azathi ngcono ngivele ngisindiswe ngokumuthi awungisizi. Mhlambe zikhona ney'ngqinamba ey'kanjalo enike nibhekane nazo, futhi isuke idalwa yini njengomuntu osumkantshubomvu kule ndima, niyayinenze kanjani? Kukabili baba, uyabona ungasekezelwa umuthi kukabili. Ukhona umuthi ongakusebenzeli ngoba ungakazi uqondane nomuthi ongahlula inkinga yakho. Kuyenze kube nenkinga, ukuthi le nkinga le inamandla amakhulu, kodwa wena imithi ofuna ukuyinqoba ngayo inamandla amancane. Ushintsha abantu uzodinga ibali, kanti awayitholi induku enamandla ukudlula isimo obhekane naso. Okwesibili, uyakwazi futhi ukuthi umuthi ungakusebenzeli, vele isidalwa onaso nengelosi onayo nomuntu okuphi inhlanhla akawuthandi umuthi. Ngesikhathi ukuthi uyawusebenzisa umuthi uyabaleka, khathi wasethi vele awubalekele nje, awubalekele. Kokunye kungabi ingelosi ophila nayo. Sothi la ekhaya kunesilwane esakhiwa ekuthiwa yini umdliwa, satshela ukuthi la bantu laba noma bengadla umuthi noma bengenzani
akumele ubasebenzele. La ekhaya kwaphehla amanzi amnyama abavale ukuthi bengalungelwa yilutho. So umuthi uyahambisana nokulungelwa. Uma kuthi ungalungelwa yilutho uzifaka umuthi angeke uzukusebenzela ngoba vele indaba enkulu sekuthenini la ekhaya kuboshiwe, la ekhaya kunesilwane noma wena unesidalwa esingahambisani nemithi esithandela ukuthi wena uthandaze udlamanzi udliswasho usebenzise ichibi phela zilunge into zakho. So-ke uma sikhuluma ngaleyo nto leyo sikhuluma ngento eyiqiniso lokuthi kungaba kuthela induku osuke uyithola ayinawo amandla noma inkinga kuwe wena uhamba namadoda uhamba nabantu abangafuni lutho abafuna nje ukuthi wenze ngale ndlela abafuna ngayo futhi wena ubona abantu bemthini nawe uye abantu bemthini nawe uye kanti wena unenkinga wena lo ufuna uyilungise. Hayi nani babukeli niyayizwela. Kodwa-ke kokunye singaxoxa ngakho konke ngoba into thina njengethimba lakwaJabule esikhonze ukuxoxa ngayo sikhonze kakhulu kwesinye isikhathi uxoxa ngezinto ezinye zazi sisuke siyibona zenzeka ku-social media because nathi sigxile kakhulu ku-social media. Kukhona enye into engabe ngibona ngathi ngabe ngenza iphutha elikhulu uma ngakhulumi ngayo. Kunalento esijwayele ukuyibona ku-social media uthola ukuthi kunabantu abanama-content adila ngokuthi bahamba bepha abantu imali. Bahamba bepha abantu imali. Mhlawumbe ngizoba menshina nje ngizobasha amagama abo kukhona Ali Boys, kukhona OBI phakathi. Mhlawumbe njengengqwele esindala esimkanjuluvu ngoba iqiniso siyazi ukuthi kuningi ukuganga okukhona la emhlabeni nasezweni sakhe. Mhlawumbe ungathi umuntu othatha leya mali kuright ukuthi ayithathe noma kuright ukuthi angayithi akufanele angayamukeli kufanele nakho ngiyaphiwa mina uBI phakathi noma Ali Boys wangipha 90,000 ngiliswele 1,000 anginamali ngabe kufanele ngiyithathe. Cha baba ngingasho ngithi lento lena yokuthanda ukubukwa into ekhona abanye abantu bayathanda ukubukwa abanye abantu abakuthanda ukubukwa bayasiza ngempela hayi ngoba befuna ukubukwa. Umuntu ofuna ukubukwa mina ngithi umuntu ovelame kanje gcwele abantu akhipha imali ayiphose kanje bese bonke abantu begijima beyicosha. Ngithi mina indoda le isuke ifuna ukubukwa nokuphamisa mhlawumbe igama layo kodwa labantu babalayo hayi ngingasho ukugcwala ukuthi leya mali yabo ayinankinga futhi le nto abayenzayo bayenza isuka enhlizweni. Laba bantu babantu obawonayo ukuthi ngempela ukuhlupheka bayakwazi. If edibana nomuntu ohluphekile kubuya leya ukuthi konje nami ngisuka la kubuya leya ukuthi konje nami ngisuka kulena ubombona umuntu othi mesiza angafuni ukuvela ukuthi lo muntu lo uyasiza ngempela ukuthi hayi akaveli uzwa ngezwi ukuthi awunanga useyasiza nanga umuntu ejabula nanga umuntu esobuye ekhaya esephethe lokhuzana uplastic nanga umuntu sebuye ekhaya ephethe isingo. Bese kuzoba ilento yokuthi kunabantu othi mekunika into ukunika ngoba nakho ufuna ukuthwebula inhlanhla yakho ukunika into bafuna nakho ukuthwebula isidalwa sakho. Kodwa lapho esikhuluma ngabo namhlanje uyababona ukuthi angeke beyithathe inhlanhla leyo muntu kodwa umuntu uyixakele uyihluphekele loya muntu uyambona uthwele nzima uthwele usizi angeke bekhiphe imali engaka bezothenga usizi ukuthi alibuye kubo. Kodwa bakhona abanjalo abenza ngoba ngempela befuna ukuthola inhlelo zabantu kodwa le oqondene nokuyibuza njengamanje inhle kakhulu ukuthi uyibuze ngoba abanye abantu bengayitshela lokho ukuthi hayi mhlawumbe ikhonto eyenziwa kuthina mhlawumbe siyajutshulwa noma kudlalwa ngathi. Cha ngifuna ukusho ukugcwala ukuthi laba abantu asebesebenzile kwasho ukuthi inhliziyo zabo azinawo umona futhi banalo usizo ngoba uma ubheka bona namhlanje kade bepha lo futhi into abayihlelayo ukuthi ayingeke namhlanje ke akube khona engimsizayo la ekhaya abaceli kubantu ukuthi ngicela nifake imali engaka ngifuna ukwenzela umuntu cha bakhipha kwawabo ini amaphakethe. So le nto yinhle kakhulu
isibusiso mina ngesingami ngiyafisa ukuthi uThixo nezidalwa zabo zibaphakamise zibakhulise ekuthenini lento abayenzayo benze nomphela futhi bangayeki usiza abantu ngoba siyisizwe esixakekile siyisizwe esikhathele usizo esidingayo ukuthi kanti singaphakamisana angathi singalekelelana. Sesizongena nje bengakuhleleli ukuthi sithi umngena sijule kodwa ngibona ngazi ukuthi sekuyazenzakalela khona. Ngabe mhlawumbe ungabaxwayisa uthi abantu yinto eyinjani noma iziphi izinto abangayiqaphela umuntu mhlawumbe ongaqhamuka kubona ezifu uzobasiza kanti hlasimbe usezontshontsha inhlahla yakhe umuntu usezontshontsha something kodwa aqhamuke embethe isikhumba senu. Mhlawumbe ungathi abantu abenza njani ngoba siyazi ukuthi njoba sikhona nje ziningi indlela ezihlukahlukene ngaqhamuka mina ezifu ukwenza nesibonelo kuyenzeka khona lokho enginokuzwa kuthiwa bakuyenzeka uthola ukuthi ufika kumina ungiboleka ngithi ekungiboleka imali yakho kanti imali yakho ngoba ngiyithatha senoyiganga. Mhlawumbe ungathi iziphi izinto abangayiqaphela abantu engabenza ukuthi mhlawumbe kugcine kuntshontsheke izinhlanhla zabo ngoba iqiniso ukuthi siyazi ukuthi iziningi ihlukahlukene. Akekho umuntu ongayidinga imali njengoba nje sihlezi la siyayidinga imali nesicabanga ukuthi unemali nawe uyayidinga enye. Akekho nje umuntu ongathi nganele ngemali. So imali iyonanto ekwazi ukuthi uwine zonke izinto oyifunayo. So umuntu befuna ukubamba noma efuna wenzeni ukhipha imali athi nansi imali ngicela senze ukuthi nansi imali enginikeza ukuthi yabona wena ngoba vele imali uyayidinga uyakwazi ukuyithatha. So idimoni malizongena ngokuthi lingena ngemali kunzima ukuliwina futhi kunzima ukulivika ngoba ngeke uzubone ukuthi le mali igangiwe ngoba nawe uyayidinga imali. So ke la egameni lokuthi ungabona kanjani imali mina engasho ukuthi iyinkinga le mali oyixosha phansi ngoba umuntu ukhuluma yonke into ngale mali athi ngithi ukuthi nokuthi akuphume kimi nansi imali lento kimi ngiyayithenga ayiphume lapha kimi sithatha le mali ilahla phansi eyihambele wena uqhamuke manje wenzani ubona le mali uyayixosha usuthatha le yanto engathi ikulo muntu sizongena kuwe naso kusexwayiso sokuqala sokuthi uma uthola imali ihlezi isinoma kanjani ungajabuleli ukuyithatha ngoba wazi lo muntu uyise kanjani. Uyahamba ehlathini futhi lapha khona inkukhu lapha iyaphila lapha inkukhu noma iqhudi noma inkukhu emnyama noma inkukhu ebomvu futhi nawe ungadla nayo inkukhu idukile seyibulala ilahliwe kunezinto ezenziwe kuyo ukuze ibe njani imiselelo yamuntu kanti nje uyibulala usuyidla le yanto isiza kuwe. Umuntu ongaqhamuka nesamba esu500 esu1000 kuya phezulu angeke lo muntu akwenze lutho usuke kupha ngoba ekupha kodwa lo muntu ozokubamba ngemali lo ozoyilahla phansi bese wena uyithatha kodwa eqhamuka ngesandla ungaba uwe osukuyithatha oyithatha kulokuphila uhambe uyisebenza kodwa ngeke akuphi umuntu ukuthi kuphela ukuthi athobele izinto zakhe ngoba ngalesikhathi sekunikeza imali uyabuka ukuthi lo muntu onginikeza 10 rand onginika 2 rand onginika 5 rand uyabo uyabona khona into ekhona kodwa umuntu onika imali enkulu ngeke adlale ngawo. Umuntu ongacela imali kuwe athi ngicela onginika 5 rand ngicela ngiphe 10 rand lo muntu lowo engathatha leyo mali leyo kade eyicele ku eyoganga ngayo ukuze wena ube njani ushayeke. So isexwayiso ile mali ecoshwa phansi omele uyixwaye ukuthi le ngeke nale mali endiza kanje emoyeni kuthiwa nayo imali abantu bagcwele bephosela imali ungaxwaya lapho ngoba khathi nithi hey khona into niyiphakamisayo khathi nibanga imali khona into niyiphakamisayo. Cha ngiyathemba ukuthi nabo ababukeli bayezwela futhi bayibonela. Ngiyacela ukuthi mbukeli ungalapha ngasekhaya ukuthi cofa usubscribe so that yonke ivideo ucofe ne-notification so that yonke ama-video asiwapostayo azokhona ukuthi aqale kwena kuqala.
Masingaqhubeka kukhona omunye umuthi ubaba uMnguni esike sezwa ngawo awutholakala lapha ke. Ake siqale la, ake singayiqali phakathi nendawo, ake siqale nje phansi. Baba uMnguni, angithi unazo izinhlanga zemali. Hayi, thina izinhlanga zemali phela siyazenza izinhlanga zemali. Sifaka umuntu emzimbeni akwazi ukuthi umuntu imali imlandele, imali izwane naye, ngoba kunzima mawuphila emhlabeni ukuthi imali ayizwani nawe. Ungazwani nawe nemali kubona ukuthi mayifika isheshe iphele, nokuthi mayiza kuwe kube nzima ukuthi ukwenze ukuthola imali. So mawuney'nhlanga lento iyahlangana, uyakwazi ukuthola imali, uyakwazi ukuthi ihlale, uyakwazi ukwenza izinto nawe ozoyibona ngayo, and imali kuba lula ukuyithola. Siphinde size komunye umuthi. Ukhona umuthi esike ngakuzwa ukukhuluma ngawo noma esengeke ngezwa ukukhuluma ngawo kuthiwa umali eningi. Awusichazele ngomali eningi ngoba siyazi ukuthi ukhona la ekhaya uyatholakala. Hayi mfowethu, ubuza kahle. Lo mali eningi impande kahle kahle engayithola emazweni. Le mpande mawuyiphethe hayi imali ibaningi kakhulu kuwe, iyayingenela yona kuwe, kwanda lokho nakho kube kuningi. Ingakho ngayibiza ukuthi hayi umali eningi, ngoba abageze ngayo nengibakhele yona, nengibenzela yona impela bayafakaza ukuthi cha, imali ikhona, iyasebenzeka, izinto ziyalunga. Akugcini lapha, uphinde siphinde sabona ukuthi la ekhaya kunomunye umuthi owaphinde abantu abaningi abona ngathi bawuthokozela kakhulu, okuthiwa umhluma mahlayeni. Siyakhumbula ukuthi wakuveza wathi cha, umuthi lo onamandla ngalendlela eyisimanga kodwa futhi awunabungozi. Kunjalo phela, umuthi onamandla ongenabungozi, futhi-ke umuthi onzima ukuthi uwuthole, awutholakali kalula, ngoba umuthi lo oyisimangaliso. Uma uwuphethe njengamanje njengoba ufaka iwashi, njengoba nje nayo ifoni la ikhamera lapha kude, wena nanje iwashi lakho uzoyisukela wona straight uzonamathela la elokhuzeni ewashini. Loya muthi unamandla ngendlela ukuthi uma wena ungaba nawo ufike lapha ekhaya kini ufake emanzini bese uchela isihlahla ngalentelezi ngalo muthi, uthela isihlahla, isihlahla siyashintsha sonke sibe yilo muthi ngendlela esinamandla ngayo. Isihlahla esitholakala endaweni ezikude, futhi isihlahla esenza umuntu ukuthi noma kuthiwa idlozi lakhe belimnyama, idlozi lakhe belilibi, befungela ukuthi angalokela lutho, bembathi inhlupheko. Ngalo muthi uyakwazi ukuthi ageze ngawo aphakama aye phambili. Akugcini lapho, sizokhumbula ukuthi kukhona abantu, kunabanye nje abantu engibaziyo othi unebhizinisi, bayadayisa, abanye bathi banamathenda, kuningi abantu abakwenzayo besemakhaya. Mhlawumbe uma besuka njengamanje besuka la abaya khona beza khona la kwaMnguni, bangasizakalani na? Hayi, uyasizakala kakhulu makuthiwa into zakho zibheke phansi zivalekile, futhi makuwukuthi izinto zimnyama ziyakhanya. Umsebenzi mawunawo kodwa ufuna ukuthi uphakame, uthinte lezi nduku, uyaphakama ngempela. Bengasizakala noma uthi uchama ngaluphi uhlobo lenkinga, siyakwazi ukuthi sikusize. Okay, cha, akasibonga. Iy'namba zakhe uProfessor Mnguni zikhona khona la phansi esiphinini, ungayithatha njengamanje umfonele umthole uze khona la emawodi la esikhona. Kodwa-ke njengamanje sesiyagoqa nathi sesiyahamba, kodwa-ke esingafisa ukuthi nje ubaba uMnguni angathi nje amazwi akho okugcina, ngoba iqiniso lithi kunabantu asebegive uphila, abanye abantu bahlile emakhaya, kuningi uhlukahlukene. Mhlawumbe ngathi imapha amazwi akho ogoqa sesigoqa njengamanje. Amazwi ami okugoqa ngingasho ngithi unyaka esikuwo
nonyaka esiphuma kuwo nonyaka esiya kuwo unyaka obunzima kakhulu, unyaka wendlala, unyaka wenhlupheko, unyaka wempi. Kusazoliwa, kusazoba ney'ngxabano, kusazoba ney'nkompikiswano, indlala isazoba khona. Umuntu osekhaya nomuntu olalele nomuntu obuka le video, ayikho into ebaluleke njengokuzama kunokuthi uhlale nje ukuthi hayi vele mina sengahluleka. Kuhle ukuzama, thola amanzi, hamba kumuntu, yenza imizamo yokuthi uma kufika isikhathi sokuthi uyacindezeleka, ngoba silwazi uhlobo oluzokucindezela njengoba isimo senje. Utholakale nawe ukuthi cha unawo amandla, ugezekile, into ivulekile, kuyasebenzeka, ngoba asazi ukuthi usathane uzosibekaphi njengoba isimo senje. Yonke into bheke phansi, udinga ukuthi wena muntu uzikline, uqinise. Yazi ngisho iy'bani lokuthiwa yiladi ziyasiza. Ulandele iy'bani ucele nje ukuthi hayi siyacela ukuthi akube nje, noma ngiyacela ukuthi akube nje, khona ongakubona ongaba kuhle. Mhlawumbe omunye uzobe seyayibuza umbukeli ukuthi uma ngilayitha iy'bani, kuthiwa iy'bani ngokuhlukahlukana kwazo, ibomvu lisho something, eliyelo lisho something, elimhlophe mhlawumbe ungamkhanyisela lapho umbukeli kuze azi ukuthi methatha iy'bani uthatha enjani. Manje uthatha iy'bani zokucela nje, eli-blue ikhandlela, eliyelo elimhlophe, eli-blue, eliyelo, elimhlophe, iy'celo lezo. Uyazi ukuthi ucela basekhaya komama, ucela kwabakini, ucela engelosini yakho, bathatha abantu, baba nomama, uwe nengelosi yakho, ucela nje kanjalo, ucele kuza kukhanya, ucele mawulala, ucele mawuvuka, ucele mawulala, ucele mawuvuka, kuzawulunga. Ngeke ngakhaya. Cha, sesiyagoqa-ke njengamanje. Kodwa ngeke ngakubuzi lokhu. Ngeke ngakubuzi lokhu. Sithe masuqala unyaka, kwaba nokukhuluma okuningi, kwaba nokukhuluma okukhulu. The time isihlukanisa unyaka. Kukhona ingoma eyahlukanisa unyaka, abanye bayijabulela, abanye akaze beyijabulela. Mhlawumbe wena wazizwa unjani time unyaka ohlukana? Wayijabulela ingoma, ngizoveza nje. Ukhuzani wahlukanisa unyaka. Kona bakujabulela ukhuzani leshahlukanisa unyaka. Abanye abakujabulela. Baningi abakujabulela futhi bakhona futhi abaningi futhi engasho ukuthi abakujabulela. Mangithi baningi kusuke baningi abantu uma bedlulile ku-1. Yeah. Mhlawumbe ake sizophawula kabumnguni ukuthi ube njani ngesikhathi uhlukaniswa unyaka. Cha, baba, ngizokhuluma nje iqiniso. Iy'ngane zazi zisho iy'ngane ukuthi ingoma ezihlukanisa unyaka iyiphelele. Ngithe ngizwa futhi seseziyashintsha sezithi hayi ukhuzani uJohn, waba yilo. Into eyenza ukuthi-ke ngingangeni kakhulu ngedele kuzo iy'ngane ey'nyakeni sesonkeni ngesikhathi lesi kuthiwa unyaka ngabe umthandazweni. So ngezwa ngakusasa nje ukuthi hayi le ngoma bebeyicabanga ukuthi soba yiyo akubanga usaba. So ngiwasho ukuthi mina-ke ngithanda nendawo-ke iy'ngane uma sey'hlukene phakathi uma uwubanga usapota lezi usapote lezi. So nje umfana wami nje umagcina wayengapha emdletsheni lo yomdala engapha emandala. So kwaba yilokho kube kanjalo. Engicabanga ukuthi-ke umdlalo omuhle awuqhubeka. Hayi cha, ake sibonge siyabonga nje isikhathi kakhulu ukuthi namuthe nomuphi kodwa singathi nje siyabonga, siyaxoxa. Nani babukele asiphinde sibane kwi-episode elandelayo. Siyabonga kakhulu.
Ngicela Nkosi